Mandla. Sanibonani. Niyaphila. Indaba evene yodwa ngicabanga ukuthi izolunga because umphathi wesiteshi ukhona la. Ubaba uQwabana I believe. Ukhona sesikhulumile naye so in fact singaqiniseka ukuthi sizoba nomhlangano naye ngakapheli insuku ezu14 possibly ukuze sizokwazi ukukhuluma ngazo zonke inkinga ezikhona la. Mhlambe before ngimchazele nje within 2 minutes ngalento efanele nikwazi ukuyiunderstanda niqonde ngomthetho. I-March and March mhlawumbe abanitshelanga akuyona i-organization yokuhlala emgwaqeni. Akuyona i-organization yokumasha every day kuze kuphele kubuye uJesu ingenawo ama-solutions. Sizolontsha-ke impimpa hotline. La nizosicebela khona wonke umuntu orentisa i-foreigner la kule ndawo. Uma simthola sizobiza amaphoyisa bese senza sure ukuthi uyaboshwa siyakulandela uphelele ejele. Ngoba sinasikhathi sokudlala njengamanje. Nakunezigabane ezimbalwa zemthetho 1 usection 42 we-Criminal Procedure Act yanitshela ukuthi uma ubona umuntu ephula umthetho unelungelo lokubiza amaphoyisa uhambe yombopha ahamba ejele. Obheke bathakatha abantu sekuphela ngisho ukuphefumula. So awukwazi ukulinda azayifikele wona amaphoyisa ukuqeda udlame nobugebengu. Ngoba nina nifani nabantu enibalwela ukuthi bahamba abayigebengu. Sizonicela ukuthi yonke into eniyenzayo akukhona oyedwa umuntu enizomshaya. Akukhona oyedwa umuntu enizombulala. But uma nilibona i-foreigner nisuspect ukuthi alikho emthethweni la. Nisitshele bese nitshela amaphoyisa nathi siwatshela siwagada ukuthi awenze umsebenzi. Ey'nsukwini ezimbalwa sizocela umhlangano nenkosi nabo bonke abantu abaniphethe. So yonke into engicabanga ukuthi induni iyayenza nisihlebele kuleyo WhatsApp. Sizofika esidile nayo bese uyabuya umyalezo ozobonakala emphakathini ukuthi kwenzakalani. Umthetho uthi akekho umuntu ovumelekile eSouth Africa ukunikeza izinsiza kwenza whether isesibhedlela isikole noma ikuphi umuntu ongekho emthethweni la. So mawufica umuntu kaSASSA Mpimpa mawufica umuntu eseklinikhi engekho emthethweni reporter ngoba zikhona igaba ezithi umuntu umegulela ukufa kufanele asizwe. Kodwa uma ngabe umuntu ela kokungekho emthethweni kunendlela okufanele kwenzeke ngayo. So wonke umuntu ola ngokwesigaba section 32 uma engekho emthethweni kumele adeport. So iphoyisa mangabe enzolinikeza umuntu kumele niwulandele umthetho iphoyisa aboshe lo muntu. Shithi bathakatha kodwa ke vela kuyona into yami ukukhuluma. Mina ngiphile vele ukuthi siyokwenza masisuka la. So sizolokhu sinisiza nje sifike emphakathini sizokhuluma nani. Sisebenze nomasipala nezinduna ukunifundisa zonke izigaba zemthetho. Ngoba la eSouth Africa inkinga yenu nizosathi sopolitiki. Banitshela ukuthi ningazenzi izinto ngoba nidlala abantu abaphehla udlame kulona udlame lolo. Sizonivula amehlo ukuthi kade kudlalwa ngani. Thathani umthetho nosebenzise ngendlela le ezovuna nini. Njoba niyovota nje umthetho uthi hambani niyovota. Ingakho noma campaign ofana umbuzo umuntu umkhipha nini loya before ngiyovota. So that umuntu omvotelayo umuntu okwazi ukukhipha iforeign. But even abantu abenza amabhizinisi la kufanele ngokwesigaba esikhona ku sorry yes khona nesigaba esikhona kuyumthetho wama companies
ukuthi omasipala kufanele benze ama-bylaws ukuze umuntu mezofuna ukudlala ibhizinisi la ahambise ngokomthetho. Kufanele abe nemali abanayo, kufanele abe nama-documents ahamba ngokusemthethweni. So-ke sizokhuluma nomasipala nabonke omasipala ukuthi akureview ama-bylaws ukuze wonke umuntu ola wangaphandle akawuyeke umnotho wasemakhaya kubantu basemakhaya. Konke lokho kuzonzwa ngokusemthethweni, ningalwenzi udlame, but sizonifundisa ngomthetho ukuze sifike ekugcineni. Siyabonga.